TV siyanibingelela futhi siyanamukela. Bukelo wami ke namhlanje sizokhuluma kabanzi ngesikhwama. Abantu abaningi bazwile ngesikhwama. Sithatha isiphine sokucacisela umbukeli kahle. Uma sikhuluma ngesikhwama ukuthi sikhuluma ngani. Lesikhwama lesi su-R8,000. Njengoba sasike sachaza ke nakuyiba kuDokotela TV ukuthi siyake siphume sihambe sibheka abantu abaphethe izinto zangempela, sibheka abantu abanezinto ezizosiza nezolekelela abantu. Siphumile ke sahamba salifica ke ikhehla elinento yangempela angeke sasichaze ukuthi likuphi lendawo. La sinikeza isikhwama. La kuveza futhi ukuthi lesikhwama asibulale umuntu, lesikhwama asinabo ubungozi, akukho la ukuthi ukhona umuntu ozobe sekufanele ukuthi kuchitheke igazi. Asilisebenzisi into yegazi. Phela nje into siyenzayo ukuphakamisa wena. Yini ke efanele yenzeke? Umbuzo uthi umuntu kufanele asuke eze kuthina noma kufanele kwenzakaleni. Ikhwama zethu ihlukene, khona esika 8,000 kube sekuba khona esika 25. Senze njani ke? Kulesi sika 25 kufanele ukuthi uze kuthina ngoba kuneminye imikhuhlane ekufanele ukuthi sikwenze yona siyenze ukuze sikwazi ukuthi sikulekelele, but lesi sika 8,000 siyakwazi ukuthi sisiposeke sona ke siyaposeka, siyakwazi ukuthi sikuthumelele sona la ukhona. Ake sikhulume futhi ngomdonso wemali. Somncane ke manje ngoba usebenzile. Umdonso wemali ukhona kulabantu abasuke bewudinga. Umuntu osuke ethi uyayidinga imali, umuntu osuke ethi izinto zivalekile, siyakwazi ukuthi simnikeze wona. Kune-spray abasithatha kakhulu abantu okuyi-gambling spray. Gambling spray ihlukene kabili ke. Kukhona ka-3,000 kube khona ka-1.5. Kuye kube wena ke ukuthi ufuna yiphi. Eka-1.5 ake sicacise mbukeli. Gambling spray ka-1.5 ile oyisebenzisa uma udlala osopabhethi, udlala emafonini. Bese kuthi ka-R3,000 ile oyidinga uma kuwukuthi wena uzoyikhasini. Okunye efanele sikuveze, isikhwama sika-25 sizosivala ngoJune siyaphela. Reason why siphela, izinto ezisetshenziswa phakathi according to umkhulu, izinto ezisetshenziswa phakathi ziyaphela uma kuyise-winter. E-winter isuke zingasekho. So ngoJune sobe sinikeza abantu bokugcina, emva kwalokho sobe sesivalile, sobe singasatholakali. Kodwa lesi sika 8,000 esiposwayo sikhona. Sinabo abantu abasebesithathile, asebekhonfisile, asebekuvezile ukuthi sibasize kangakanani. So nawe uma ukuthi uyasidinga uyafona, inombolo esitholakala kuyona 078 3170 554. Uyafona sibese siyakuthumelela kodwa asihambi sisodwa. Isikhwama masiza kona siza nezinto zokuthi uzikline wena kuqala. Uzofika uzikline uyisebenzise before usithathe. Bese kuba nabantu abathi bafisa ukuthatha ezinye izinto ezithe xaxa kunaso lesi sika 25. Umuntu onjalo uyafona bese siyakhulumisana naye, siyamtshela ukuthi yini esakutholela yona. Sicela ukuphinde sicacise lokho. Thina asihlale siyahamba siya kubantu abaphethe izinto zangempela, siyithathe siyitheste siyibone, not eSouth Africa kuphela but all over eAfrica. Siyithathe siyibone ukuthi iyasebenza before siyithathe siyidlulisele kubantu. So ingakho izinto zethu sisigarantile, ingakho kubuya ama-testimonies amahle kangaka nge-spray namanye ama-product nje esinawo. Kube sekuba khona i-spray ekuthiwa i-spray seyishimane. Naso leso spray futhi abantu basithathile bakujabulele kakhulu and sibasizile ngoba imizi eminingi siyayakha. So ungahlupheki-ke, zikhona into zokukusiza. Contract, yini contract? I-contract ayisho ukuthi kusuke kuthiwa uthathele into after lento iphelile wena uyafa. Cha, ihlukene. Ikhona i-contract ethi thatha into ikusize kushaya lesikhathi esuke sinqunyiwe. Makushaya sona iyayeka ukufaka imali uma ngabe kade ifaka imali. Iyama ukufaka imali. Ingakho ke kuthiwa uthola ukuthi uthola umuntu kade ke-rich namagaraji nani zonke lezo zinto ayisekho, but yena usaphila. So iyayibe khona enjalo. Bese kuba khona ke futhi enye ethi you sell your soul. Lapho kusuke kuthiwa phila le mpilo ofisa ukuyiphila kodwa ngesikhathi esithize wena uzobe usuyahamba.
So ahlukene kanjalo-ke. La e-Africa there are very few abantu abakwazi ukwenza ama-contract, abancane kakhulu. According to our research, sihambile sasesha sabheka sathola bakhona abakwenzayo, kodwa they are very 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 few abantu abakwazi ukunikeza i-contract. Contract-ke ikhona, angeke sikhulume kakhulu kumuntu othi cha mina ngiyayidinga i-contract, kodwa angifuni into ezongibulala, ngifuna into ezochithisa igazi. Leyo muntu akasifonele eceleni, sizobe sesiyamtshela ukuthi suka kuphi uye kuphi ukuze ukwazi ukuthi uthole the original thing, ngempela ezokuthatha la ukhona ikubeke la ufisa ukuba khona. Ngoba angeke sesikuphikisa ukuthi bakhona abantu abalanda izinto emazweni angaphandle, abuye nayo umuntu ifika ingamenzeli lento kade ifuna, kepha besifika yenza kube worse, ohlupheke kakhulu, oxakekile axakeke kube worse kakhulu. So sithi mawuthatha into umuntu akakuchazela ukuthi lento ihamba kanjani, izokuthatha phi kubeke kuphi. So akhona ama-contract, yes ayabiza but akhona. And mawuthathile i-contract akufanelanga umuntu abuze, kufanele kubonakale. Imoto kufanele ziphithizele egcekeni, imizi ungabi nomuzi owodwa, umuntu-ke loyo one-contract. And i-contract mase isikhathi leso kukade usibekile ukuthi sesiyaphela, uyakwazi ukuthi ubuyele uyo-extender. Sikhuluma ngale contract le, i-contract yezinto, i-contract yobucibi, not i-contract yempilo. Asikhulumi ngale yethi sell your soul, because mase sikhuluma ngethi sell your soul sesikhuluma ngenye category lapho.